Best Maskandi Album, Zulu Blues Stories in Song. The nominees for Best Maskandi Albums are before siwafunde sanibona sanibingelela into faka kwethu TV le lapha-ke sibheka ama-nomination ngaphansi kwesummer 31 Best Maskandi Album. Sebekhethiwe-ke abantu-ke abazoncintisana kwi-category ye-Best Maskandi Album. Alandela kanje, yokuqala uMafikizolo, ngathi nguye, kuze ubaba uphuze ekhemisi athi ipolitiki, kulandele Khuzani angidlali nezingane, kube untencane ethi alingeni, imithente, amathambo kagogo, bese-ke bayabhala-ke #nominee reveal, less noise more music, summer 31. Right, sekuphelile ukuqagela akade kukhona ukuthi obani abazongena laphayana-ke kwi-Best Maskandi Album. Laphayana-ke kwimithente ehlabisamila, njengoba sazi ukuthi kusanda kudlula emhlabeni ilunga labo obeyi-co-founder yemithente, ubuye alide laphayana umama ongasekho emhlabeni, uDumisile Manana Mthalane, owadlula ngeyi-27 2025. Ngiyathemba ukuthi-ke ngokuwina le ndebe or le ndondo or le awadi kuzobe kukuhlonipha yena-ke umama obeyilunga odlala indima enkulu ukuthi imithente ibe yilokhu eyikho namuhla. Kuphinde kube khona bani, ubaba ubani, uphuze ekhemisi ngaphansi kwepolitiki. Siyakhumbula inomlando omkhulu-ke kuba uphuze ekhemisi, ubuye uphuma le eMkhomazi, kwesombuzeni, noBahubhe, noNyoni Emhlophe, oChonele Bhaca nabanye nabanye. Mude-ke umlando kababa uphuze ekhemisi, iminyaka miningi. Lapha esithombeni babecula ngaphansi kwezingqungqulo zomhlaba, engicabanga ukuthi mhlambeni owaba nesandla ukuthi ibe khona lento ekanje kwaba uye ubaba uBhodloza Nzimande obesebenza okhosini owagcina esomphathi siteshi. Kodwa-ke if akabanga nesandla kodwa ikhona i-role ayidlalayo ethize, ngingeke ngazi noma kwaba igama or bahlanganiswa uyena, kodwa waba nendima ethize. Ubaba uphuze ekhemisi omunye kwabantu-ke ababeshaya ama-gold disc ngaleya minyaka. Ngokuzwa kwami ngesikhathi enza interview, ngiyacabanga ukuthi ama-gold disc ayehlanganiswa ngo-50,000 noma copies kuleya minyaka, ase-22 yena-ke ama-gold discs ayenawo before ehliswe eze efike kubani, ku-15,000 naye kuzobe khona laphaya. UKhuzani-ke usengenela-ke maybe ihlandla lesine uma ngicabanga, ngoba wake wangena-ke Nyoni Yomthakathi lapho egcina awina khona 2017. Waphinde wabuye ezongena ne-Best Maskandi Album under Umqhele Nethawula, lapho awina khona. Kukhona lapho angena khona abafana bakaMgqumeni, oSkhevana noJezekhulu. Ngicabanga ukuthi wayekhona DSD if I'm not mistaken, kodwa kwagcina kwene khona obani abafana bakaMgqumeni. Ngiyacabanga ku-2018 if akunjalo sinongixolela nge-information. Engenayo-ke ishow yakhe untencane, ukuthi-ke yena-ke mhlawumbe okwangenela yini before. Bese kuba uMafikizolo, engicabanga ukuthi uyaqala kuMafikizolo ukuthola ithuba elikanje eliyingqayizivele ukuthi azibonakalise naye ngomsebenzi omuhle awenzile kusuka last year nge-album yakhe ethi ngathi nguye, enhle kakhulu umsebenzi Mafikizolo, kumele simshayele izandla. Uphinde wakhipha nomsebenzi emihle elandelayo. Uphinde wakhipha nama-EP eney'ngoma eziwu-6. Okokuqala EP walandela nge-EP ney'ngoma eziwu-4. Eyokugcina ethi uyoncinga unyoko, eyenza izimangaliso laphana kuphi, online, ku-Spotify, iganqaza phambili, and futhi usehlanganise more than 1.1 million wama-monthly listeners laphana ku-Spotify. Usebenza kahle kakhulu, siyawabona-ke namavidiyo
lapha ethanda kahle kakhulu ingoma yakhe emcimbini lapho kuhlanganwe khona okusuke kunengoma kujatshulwa kukuhle kumnandi kudelile insizwa yenza kahle kakhulu yilokho bengifuna ukukuveza ukuthi-ke abafowethu obaba omama ney'nsizwa lezi amabhungu ezobe zikhona ziyohlanganyela laphana-ke kuyowina-ke lo owinayo-ke okuyomele sibuye futhi la sizonibikela ukuthi-ke ubani uphumelele uhambe nomhlanganiso angazi ukuthi ama-awards azoba nini this year or azoba ngo-September or October kodwa kuyobonakala ukuthi i-date iyona yiphi bekuyilokho sizonibekela khona-ke nama-Blue Nation azi ukuthi iqhawe lawo likhona okukhuzani nge-album ethi angidlali ney'ngane ezame kakhulu i-album yawo bakithi angifuna ukuqamba amanga kade kunzima impela kungasabonakali kwesinye isikhathi aphinde avuka ama-Blue Nation ayithinditha enza sure ukuthi ena ayahamba ayostreama ngale ndlela streama ngayo noma kade kunzima-ke kodwa-ke gcine sekubonakala ukuthi hhayi bayazama akufani engathi bangafaka umfutho kakhulu-ke lapho-ke bekwazi ukuthi bemphe amandla uKhuzani ngoba barilizela umculo usenamandla amakhulu uKhuzani lapho hamba khona uyaziwa u-live wakhe usadlala usashomisa inkundla and kusesekude lapho asazoya khona lokhu enisakubonayo maybe usese-halfway osacabanga ukuthi mhlawumbe sekuphelele ngayo kuseyizifiso-ke lezo-ke nonto encane abasesekhona bayakhipha futhi bacula kahle bekuyilokho-ke ngane zakwethu sibonge ithuba sisolindelayo ukuthi ama-awards abanene siphinde-ke sibuye-ke la ekhaya sizonibikela ukuthi ubani odle umhlanganiso. Ngiyabonga nisale kahle.